Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sesibonile promo episode 11 umngani kaVuyo uyangena. UTirelo uthe yena uze kumjolo wakhe kuzoba mnandi imini vacation nobay wakhe. Yey, ukuba nompumelelo kusabheka imnandi esheshayo. Ngoba yini leyo ukuthi uyahleka manje sekunamacala, manje sekunabangani, manje yey, shame. Esasho kamnandi kanjena ukuthi my man is here. Sekufika icrush my man. Sekumele nawe ube nomuzwa ukuthi okusalayo mina usangihlekisa. Indaba yalomfana sibabaza kuze kuyophela umpumelelo. Mina ngibona ukuthi akanciphise ngoba bazomshaya umpumelelo. Yini lento ayenzayo? Enze ngathi ukhuluma into ezwakalayo ebengazwakali. UTirelo manje sevele washintsha ubuso enomngani kaVuyo ngathi yilo une big personality. Asakamboni kodwa ngiyambona nje ukuthi ugele awuzumtshela uMathanda. Uma ngimbuka nje esakhomba ukuthi umngani mina ngumngani kaMpumelelo noVuyo. Usethi umpilo kanti into yenu ubungani noma kunjani uthi umngani phela besithandana sonke. We guys, yimi unamanga noma usho njalo ngempela umngani ukuthi kusho ukuthi besithandana sobathathu. Hayibo. Washa uTirelo, washa uTirelo kushaya umoya washa. Ha? Hayibo.